Kusale kunje emva komonakalo owenzeke lapha ngempelasonto. Imizi engaphezulu kwama-70 yasalingenalo uphahla. Ngicela uduma izulu laduma laphazima kabi nje. Suka lapho kwaba nomoya nje omkhulu nje oswima omkhulu kakhulu. Umndeni wakwaMthethwa ushonelwe yindodana yawo eneminyaka eyi-13. Kuwe udonga lwendlu ilele nogogo wayo. Umntana lo limele bekalele nje phansi la ubunga langena ngaphakathi. Namngcinya vele. Nami ngisatatazela ngathi ngikhipha laba abanye bebakhona lona nomunye bekalele phansi. Nangilo sekangcinyekile vele from la esifubeni la uvale ubunga bekusele singezansi sodwa. Ngazama-ke naye mase ngibakhiphile laba ngabuya kuye ngazama ukufukula izitina lezi ezimncinyile. Ngazama ukumdonsa ukuthi ngimkhiphele ngaphandle. Ugogo okhahlamezekile wehlulekile ukuchaza ngalesi sigameko. Athina ngikho into engayikhuluma ngayo. Wala benze ngadenswa lapha endlini. Ngazabona. Nengane mina sayibona. Unongane bona ibekubala. Siyabona kunengane ishonile lapha phandle. Lo mndeni uphoqeke ukuba uyobhaca kwamakhelwane. Kungena ingane ekhaya seyigijima izongivusa izosho ukuthi nangu ugogo uselimele lapha endlini kanye noJohn. Kwasho ukuthi ke vele ifika asilele nathi sibhizi siyabamba nathi singakubamba ngoba bekade sihlasele kuyona yonke indawo kuyo yona yonke imizi engomakhelwane. Akukho lutho akunala esilala khona kumoshakele. Ababhekele ezenhlekelele esifundazweni sebeqalile ukusiza. Umnyango ke kanye nabasebenzi bakahulumeni bafikile lapha babasiza umndeni ukuthi bakwazi ukulungisa endlini. Siyaqhubeka ke nakweminye imizi siyabona ukuthi kule ndawo kakhulukazi yona ndawo ngathi iye yashayeka kakhulu kunezinye indawo ngoba siyabona ukuthi uphahla lwezindlu eziningi luhambile. Lesi simo sezulu esibi sicikele phansi izintambo zogesi kanye nezikole.